When I want to pass a message, angisho njengoba injalo. That is my weakness. Ngiyakwekwesa. Can I come in, Mthombo? Yes. You just said ukuthi uma ngabe usho something, awuyisho njengoba injalo, uyakwekwesa. Yes. Can you please maybe try and remember the word that you used earlier? Igama olisebenzise earlier. Everything ngiyakusleep. Yes. Angithi lo muntu usuke sekukhulume naye isikhathi eside engakuzwa. Ngimisleada ngokuthi into engiyikhulumayo kusuke kungeyona le ekufanele ngiyikhulume. Hayi bandla, kunzima. Hayi, itori kona zishintsha everyday. UMseleku uyawubulala umuzi wakhe, uwubulala lokwangempela. Uyabona, njengoba today bethi mina angifuni ukubatshela, angiba-recognize. Ibona bangitshela kanjalo ukuthi ungasitsheli lutho, ungasitsheli lutho. Ngicela ukungena, Mthombeni. UMthombeni uyile ekhaya ne eyokhuluma ngololu daba. Wafika watshela abazali bami ukuthi akareport kumina. Wathi ungalazi. Akareport kumina. Shubile. The only person he recognizes is uMacele. One, into enikhuluma ngayo lapho la kwakhulunywa khona ngaleyo nto, uMacele akayazi nokuthi kwakuyiwe lapho ukuthi kwathiwani, angazi. So kuningi. Eyi. Kuphuma lapho ukuthi uzwe kunonkosikazi ongapha kule three. Asiwena sekuthini, but see, we happened to follow. Angithi-ke manje this takes us back to asu-understandanga umbono ukuthi we are just a supporting cast. We were supposed to be told ukuthi it's me and my wife, then come support us. UMthombeni would always say, namakhosikazi ami, to me you are equal and I respect you ngokufana, kodwa kumele kwathiwa sekufanele athathe omunye umuntu, yashintsha indlela yokukhuluma. Akekho ozomtshela, uyedwa ozomtshela. Akekho engomchazela, uyedwa so ishintshe. La ekhaya uyena umndlunkulu. Thina sidemothwe. UMacele la ekhaya uyena umndlunkulu, kodwa mina Ngiyavuma. Mina I said bonke abantu bawondlunkulu, ngilwa noMacele ngoba bengakha a particular family. Ngoba bengakabikho. Uke wangisiza yini lokho? Uke wangisiza yini lokho engekho lo muntu lo esikhuluma ngaye manje, kuthiwa ubademothile? Uke wangisiza yini lokho? Akungisizanga. Ngabancenga ngathi, "Please, ngisupporteni, hambani nami." No, bavele bandizela phezulu-ke lapho, bangangisupport. I have a proof of that. Ibona abazidemothile, akumina.